Ngithanda ukubingelela umndeni wakwaMahlangu nomndeni wakwaMbatha. Ngibonga abatana bakwethu ukuhlangene nathi esivelele inhlekelele. Singazi ukuthi siyibhekisa. Ngiduduze kakhulukazi umndeni wakwaMbatha. Ngiduduze umndeni wakwaMahlangu. Ngenhlekelele sayibona. Ngizoqala la. Labantwana bafike ngolosihlanu ekhaya. Mina ngumama kaKhotha. Bafike ngolosihlanu befika nalomntana abantwana. Balala bavuka. Ngomgqibelo. Bahamba bayocula lapha beyocula. Babuya ntambama bazolala. Ekuseni wavuka ubaba uNgomezulu. Wasethi seyahamba ngokuphuthuma emsebenzini. Wonani uyangena. Uma ephuma ehamba sathi sicela ahambe nomakoti nomntwana nalabo abanye ngoba itekisi iveni lincane lingasezubanela ngoba bebenemoto ezimbili. Sathi awusihambele nalaba abanye khona kuzokwazi ukuthi liphunguke kancane iveni ngoba uKhotha uzohamba emini. Uthe ngohambo 7:10 wangena ifoni yasemgwaqweni lapho eseyivele khona isigameko sengozi. Wasefika bafonela uKhotha noma ngingazi ukuthi ubani wamfonela ngoba wayezazi ngathi ngivuka mina ngangihleli ngaphambi kwekhaya ngithatha isitulo ngathi ngisathangelele ilanga. Weza nje uKhotha emeqhamuka endlini yakhe. Weza nje sebambe ekhanda engasazi wathi ma baphela abantu bami baphele engozini. Inhlekelele seyenzekile bengakafiki ngisho eBergville. Imoto yayiqhamuka eBergville eyenza ingozi. Yasuka emzileni wayo. Yashaya lena ezophuma kanye zombili zaphuma zamangancane zombili. Uma esho njalo wakhala wabheka emfuleni sinomfulo omkhulu uthi wathi ongcono manami angife kanye na. Wathuma umfana wami omdala bathi gijima umbamba. Umbamba ezokuzwa kahle ngoba ngizwa kahle. Wathi ma wathi sebephelile abantwana. Bonke abantwana. Kodwa mama ngizothini emndenini yabantu. Wathi khala lo mntwana wakhe inqaphasi. Angizange ngiloko ngithi ngiyambamba yena. Ngathi mbambeni. Wathi sengiyaphuma mina. Ngathi dumisa iveni wena ngigijime siyobona emgwaqweni. Uma ngifika emgwaqweni ngisaqhamuka ngisezedeni ngakha ngama-traffic cop. Ngoba nanka ama-traffic cop ayangikhombisa ukuthi ingozi la. Uma siyofika lapha engozini ngafika kungabhekeki bantwana bakwethu. Ungabhekeki ungazi noma kukhona umuntu ophumile la. Senziweke umuntu naye owayephuzile. Kanti uselele naye emotweni. Uthela phezu kwale moto shaya uzophuma nayo lapha. Yazi bantwana ukuthi ngifuna ngikhuluma ngoba nami ngumama uzele. Bese ngithi kulabo mama balezi ingane kakhulukazi ubuhlungu enizwayo nathi bakazwane siyabuzwa futhi sibuhlungu kakhulu. Sidrayile-ke nalabantwana sehla senyunga komnambithi kuphi yazi angazi ukuthi sizokwenze njani. Sababikela abazali babo yazi kwangathi duma ikhanda lami bese ngilahlekelwe umqondo. Ngingazi ukuthi nalezi zinto ezingaka mangabe sizama zizofika kanjani. Ngithanda ukubonga kakhulukazi abaka-transport abacabangile ukuthi kuloya muza khona akanayo lo baba kusele mina ngeke angazi ukuthi ngizothathana ngihlanganise nani ngihlanganisele lo mntwana ekhuphula labantwana baletha la ekhona ebalethe ebuhlungwini okufanele ngabe naye uzozama kanye nabo labo. Kodwa abaka-transport babonile ukuthi nangu umama exakekile. Ngibonga ukuthi abantwana babantu bafike kubazali babo bazophumela endaweni yakubo ngoba
bekungenzeka ukuthi manje asisazi sivale iminyango nje sivalele abantwana babahleli ngoshaka. Ngabonga abazali bakambatha abafika ekhaya. Base befika-ke futhi nabakabosithakala. Thina-ke besingababizana ukuthi asiwazi amagama abo ukuthi obani. Sazi nje ukuthi uZevavu, uMpondo, uSithakala. Sazi lawo magama nje. Ngiqale nokwezwa nje ngoba sesisemoshali nalabo mama babo ukuthi obani, ukuthi omnotho obani. Ngicela ukubonga kakhulu ukuba kumsweni lapha ekhona wazile ukuthi inhlekelele njengoba seyitholekisi makangaka akwazi ukusilekelela. Nalapha eMnambithi wayesilekelela uba kumsweni enza konke osokufuneka ekhipha ngakusemandleni nabo futhi. Gogo kaSithala, gogo kaMesha, ngiyabonga ukusimukela singashaywa abantu baseGoli. AbakaMahlangu ngiyabonga singashaywa ngabantu baseGoli. Sibambaneni ukuzala kunye bamakhosikazi ngoba sizele okufana futhi sibathwala izinyanga eziwu9 sonke labantwana. Yazi ngibhlungu kumanje ubaba uMgomezi usasele emoshaya. Naye futhi ngibhlungu ngoba ngazi ngizomthatha kanjani afike eJozini. Ngisamile nje ngiyaqalaza ukuthi lo mntwana uzobathatha kanjani ngoba naye akanamandla futhi manje uphelelwa amandla kakhulu nje baseGoli. Ngizothi angibonge kakhulu kwaseGoli. Ngibonge kubo bonke abakaMahlangu abakambatha. Bonke ngoba sesizokugeza sisisekhaya futhi ukuthi senza kanjani-ke futhi uMgomezi afike kwakhe ahambe nemoto yakhe leyo Nkosi yami eveze nayo inhlekelele naye engakuhlosile ephuthuma emsebenzini. Siyabonga.